Nalibali bantwana bam, bantwana bam. Nalibali bantwana bam. Sanibonani bangani abancane. Namhlanje ingwanekwane yethu kuthiwa inkosa uNkosazane Nana usuku lokuzalwa. Ibhalwe nguye-ke uSizile Ndlanzi. Kwasuka sukelo. Cozi. Kwakungusuku lukaNana lokuzalwa. UNana wavuka ekuseni kakhulu. Wavuka lingakakhali ngisho nokukhala iqhude lokuqala. Nangu kuNana evuka. Wavuka ngokushesha wayejaha ukubona ukuthi abazali bakhe babezomupha zipho zini. Wathi uyabheka, hawu Bonke abantu basalele. Vukani bo, vukani bo. Ubaba kaNana wavuka ethukile. Yini? Kungabe kwenze njani? esho ebuza. Hayi baba, phela namuhla usuku lami lokuzalwa kusho uNana ejabule. Hayi bo, kusasekuseni kakhulu kusho ubaba. Nange vusa abazali. Ubaba wamqukula uNana wambuyisela embhedeni. Kwathi lapho uNana esesembhedeni walinda kancane wezwa amehlo akhe esinda wazumeka walala. Ubabakhe embuyisela embhedeni. Akakhumbuli ukuthi wavuka nini. Kwathi lapho esevukile wabona ngelanga selikhanya bha. Kwase futhi kunomsindo ngaphandle owawubonisa ukuthi abantu base bevukile. Nangu esevuka kwesibili. Kwathi lapho efika ekhishini wafica ubaba nomama behlezi etafuleni bedla umdokwe. Wangena, ubaba nomama bambingelela, naye wabingelela. UNana wahlala phansi wadla umdoko wakhe ngenjabulo. Nami ngiyalithanda ipharishi, wena uyalithanda umdoko? UNana wabona izipho zakhe zibekwe etafuleni, wadla washeshisa. Ngingazivula manje izipho zami, esho engathi ngenkathi ebeka izitsha. Kuzomela ulinde ngoba kusazofika abantu beze emcimbini wakho, kusho uNana. Uyazibona izipho zakhe la ufuna ukuzivula. Kwakunzima ukuba uNana alinde imini yonke. Sesifikile-ke manje isikhathi somcimbi wakho, kusho ubaba sekuntambama. Umama yena wamgqokisa uNana ingubo zakhe ezintsha. Sekuzoba i-birthday party. Wathi lapho uNana esephumela phandle wabona abantu abaningi bemlindile. Halala Nana, ukhulile uNana, kusho abantu becula. Bonke abantu bemfisela usuku oluhle lokuzalwa uNana. Naba abantu bezombona nekhekhe lakhe elikhulu. UNana wahlala etafuleni elalinekhekhe elikhulu elinamakhandlela ayevutha. Esho ecima amakhandlela ayisithupha. Ukhulile uNana, ukhulile uNana, ukhulile uNana, kucula abantu bemjabulele. Nawe uyakwazi ukuculela umuntu happy birthday. Ubaba kaNana waqala ukusika ikhekhe, umama kaNana wanikeza abantu izincezu zekhekhe. Ngiyabonga baba nakuwe mama, kusho uNana edla ikhekhe limnandi. Ngalolo suku uNana walala ejabule futhi ekhathele. Wayejabule ngezipho ayezitholile. Ulale kahle Nana, kusho abazali bakhe Ulale kahle Nana, kusho abazali bakhe nabo bekhathele. UNana walala waphupha iphupho elimnandi ngosuku lwakhe lokuzalwa. Cosi cosi yaphela indaba yethu bangani bami. Nanti bali bantwana bam bantwana bam nalibali bantwana bam. Cosi cosi yaphela. Ngiyathemba ke nawe mnganami omncane uzoba nosuku oluhle. Bye bye.